Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabingelela abazalwane egameni elihle likaJesu Nkosi yethu. Siyambonga uNkulunkulu nangalolu suku wasiphela ukuthi sihlangane la kanye nomndeni wabamlangeni. Siyathanda ukubingelela abefundisi abakhona banye bahlezi lapha na eqeleni, siyababingelela egameni likaJesu. Sibingelele omama, sibingelele obaba, sibingelele bonke nje abakhona abazalwane, sibingelele omakhelwane abakhona. Siyazi ukuthi ziningi izinto engabe niyazenza kakhulukazi lolu suku namhlanje, khona nakhetha ukuthi nizoba kanye nomndeni wakwamlangeni. Siyabingelela nasemndenini wakwamlangeni ngokukhethekile. Sithi uNkulunkulu abe nabo ey'ntweni zonke, uJesu Kristu inkosi. Kuyathobisa, kuyadabukisa, futhi kuyaduduza uma uzwa omunye wamadodana ngababa umlangeni ekhuluma ngalolu hlobo ukuthi bathe uphuthume lo. Siyafisa nje ukuthi uNkulunkulu wenduduzo yonke awenze umsebenzi ey'mpilweni zabo, lokhu abakufisayo kuphumelele. Sibonga kakhulu madodana kababa umlangeni, uNkulunkulu angathi nganisiza nibambane nalokhu enikushoyo kube impumelelo. Amen. Mhlambe ke ukufunda nje izwi lapha na ngibhekise kuwo umndeni ngingakalifundise, sizokhulumela phezulu ngalo. Singabuka incwadi yamaHubo chapter number 44 verse 17. Uthi-ke konke lokho kusehlele, kodwa sikukhohlwanga wena. Asaphulanga isivumelwano sakho, inhliziyo yethu ayibuyelanga emuva, izinyathelo zethu aziphambukanga endleleni yakho. Ngizothi mndeni wasekhaya, mndeni kababa umlangeni, konke lokhu kunehlele, kodwa ningavumi ukuphula isivumelwano senu noNkulunkulu. Ziningi izinto ezisehlelayo uma kufika isigaba esinjena, sikhohlwe ukuthi kombe senze siphi isivumelwano noNkulunkulu bese sihlehlele emuva. uDavide konke lokhu kusehlele, konke lokhu. Mhlawumbe akuqali lana ukuthi nehlelo yife libhekene naleli. Kunezinye zezigameko ezike zanehlela njengomndeni. Mama Masikhosana, kodwa usephulanga isivumelwano sakho noNkulunkulu. Inyathelo zakho awuyiphindiselanga emuva. uNkulunkulu wenduduzo yonke. Nguye uNkulunkulu osithwalayo, nguye futhi osihambisayo endleleni. Uyakwazi ukuqinisa umuntu oyethile, uyakwazi ukumupha amandla endleleni ahambe. Ngizothi bafowethu, dudu umndeni wasekhaya, uNkulunkulu uyakwazi akwenzayo. Qinani nime isibindi, ningasoli lutho, ngoba yonke imihla yaziwa uNkulunkulu. Ngizothi gogo ntombi endala, qine ume isibindi, ungesabi. uNkulunkulu uzoniduduza, apholise inxeba. Ngiyazi njengoba ngikhuluma nje, ubuhlungu enibuzwayo akufani nokuzwa yimina, kodwa uNkulunkulu uyayibona inhliziyo yenu. Yena uzoniduduza. Incwadi yamaHubo 119 verse number 50 ithi nguye uNkulunkulu osinikeza induduzo ekuhluphekeni.
uzonduduza nganza kwethu. Angeke sabanawo amazwi angafika ahlale athi khaxa kulokho ekufanele ukududuzwa ngakho. Kodwa nguye ozonika induduzo ephelele. Kulokho kunehlele ningabheki emuva. Sivumelwano senu noNkulunkulu ningasephuli. Hambani njengalokho benihamba. Amen. Sizofunda ke incwadi yethu yanamhlanje uIsaiah chapter number 35. Sizobuka nje amavesi amabili. Verse number 80 no verse number 9. Dela konke, dela manje, olomusa, dela konke, dela konke, asifundeni bazalwane uIsaiah chapter number 35 ivesi ngelika 8. Uthi ke kuyakuba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele. Ongcolileyo akayikuhamba ngayo, kepha iyakuba ngeyabantu bakhe abahamba ngayo noma beyiziwula abayikuduka kuyo. Akuba khona lapho ingonyama nesilwane sihahayo asikuphukela khona. Lokho akufunyanwa khona, kepha abakhululweyo bayakuhamba ngayo. Hallelujah. Kuba khona indlela
ekuthiwa indlela yobungcwele. It's a pity ke ukuthi njoba ngimilana angizokhuluma ngobaba. Ngoba ubaba ibanga lakhe useliqedile. Fikela indlela yakhe yasemhlabeni ima khona. Sebekhulumile abakhulumayo ngayo ngoba icala elihle lithethwa ngofakazi. Mhlasimbe ke esingakulungisa nesingakubheka indlela yobungcwele. Uthi ke uIsaya kuyoba khona umendo nendlela okuyothiwa indlela yobungcwele. Uma ubuka la sifunde khona igama elithi indlela libhale ngosonhlamvukazi abakhulu kanye nethi yobungcwele kubhalwe ngosonhlamvukazi. Indlela okukhulunywa ngayo indlela enguJesu athi kuJohane chapter number 14 verse number 6 uthi mina ngiyindlela neqiniso akakho oya kuBaba ngaphandle kwami. Haleluya. Indlela yobungcwele. Kuyenzeka ke abantu behamba endleleni ayitshela ukuthi uhamba ngobungcwele kanti kunezinto ayigejayo. iBhayibheli lithi akekho ozoduka kule ndlela. Noma ngabe uyisula kangakanani akayikuduka. Ngisho isilwane ingonyama ayikumenza lutho ngoba yikuhamba kule ndlela ahamba ngayo. Indlela yobungcwele. Umbuzo ongadinga impendulo manje kodwa udinga ukuthi uyibuze wena ukuthi njengoba uhamba nje iyiphi indlela ohamba ngayo. Ubani okugunyaza ukuthi hamba ngale ndlela ohamba kuyona? Obani ohamba nabo? Indlela ohamba ngayo ibizwa ngokuthi ngeyani? Ngoba uIsaya lana ukhuluma ngendlela yobungcwele. Bahamba kuyo noma beyiziwula abayikuduka. Uma uhamba ngale ndlela hamba endleleni eqondile nendlela epheleleyo. Awukwesaba akukho ke ukudida endleleni. Ngizothi isihlobo sami nansi indlela esimele ukuhamba ngayo. Indlela yobungcwele. Munye ngasho ukuthi hayi mfundisi ngihamba ngakho ubungcwele. Uyathokoza uNkulunkulu kule ndlela ohamba ngayo na. Ngazi isihlobo sami ukuthi uhamba ndlelani. Abanye bamkhoza uNkulunkulu kodwa ubungcwele abukho. Abaphelelisiwe ebungcweleni. Liyasha ivangeli bayagwaba bajuluke beze bebemanzi de. Basho bathi namhlanje uNkulunkulu behlile. Izulu belisembethe kodwa ubungcwele abukho. Umbuzo ukuthi injani indlela ohamba ngayo. Okay babuselele. Asingeke sakhuluma lutho ngayo. Engifisa ukwazi ukuthi indlela ohamba ngayo indlela enjani. Ngoba akuhanjwa kule ndlela uma kunento uJesu angayidingi. Akuhanjwa kule ndlela uma izono zakho ungayivumanga wathethelela. Sinevangeli namhlanje elishunyayelwayo elithi uma uthole uJesu uthole ipackage. Unayo yonke into. Abantu bamkhonza uNkulunkulu bedla izono phakathi ebandleni. Kube kuhle adunyiswe uNkulunkulu baze bekhala inyembezi. Kube sengathi uNkulunkulu ukhona kanti umoya abahamba ngawo akusiwona obungcwele. Injani indlela ohamba ngayo namhlanje? Mhlawumbe umbuzo lo ongayibuza wona
Ngoba sizokufihla isikhathi esifice ubaba umlangeni namhlanje uzombona noNkulunkulu. NjengamaKristu siyesibe nenkolelo nolwazi lokuthi uma likhala icilongo uJesu uzosihlangabeza siye kuye. Uma lingakhali icilongo usenkonzweni kuyisonto ungahlwithwa na? Yini engadala ukuthi ungahlwithwa? Awubukisisa indlela ohamba ngayo. Omakhelwane ohlezi nabo bayathokoza uma bekubona uhamba. Abanye bayajabula uma bekubona enkonzweni, abanye bayancimba. Bathi kazi usobani yini ayikhonayo ngoba uhambe njalo abuye njalo. Bayakhala abantu kodwa unobhizi ngapho ibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Ma usubamba imic ebandleni suhlabelela kuyezwakala ukuthi wahlabelela usibanibani. Noma ungekho kuyabonakala ukuthi namhlanje akekho usibanibani. Kodwa ubungcwele bukhona yini? Ngoba nansi into ebalulekile okufanele ukuthi siyenze. Ukuhamba noNkulunkulu sihamba ngobungcwele. Bonke abahamba ngale ndlela bagciniwe baphephile. iBhayibheli lithi akukho silwane siyobaphazamisa endleleni. Bonke abahamba ngale ndlela bahamba ekukhanyeni. Ukhona ekukhanyeni. Mangase kuse ngo-12 ebusuku kuse kuthi gelekeqe awuba nawo amahloni. Ngoba abanye baziwa ukuthi bayakhonza ngosuku lwangesonto kodwa izinto abazenzayo ziyamphika uNkulunkulu. Injani indlela ohamba ngayo? Jeremiah ukhuluma ngendlela yobungcwele ukuthi kuyokuba khona indlela nomendo ingengcwele yona. Bonke abahamba ngayo baphephile. Amen. Naye uthi akuba khona ingonyama nesilwane esihahayo asikhuphukela khona. Lokho akuyokufunyanwa khona kepha abakhululweyo bayakuhamba ngayo. Ngizobuza sihlobo sami ukuthi umkhozi uNkulunkulu ukhululekile yini na? Wena waziyo. Ngoba ngeke ukhululeke uma umkhozi uNkulunkulu kanti kunesono esikuphetheyo. Isono simenza umuntu azace emphefumulweni. Isono simenza umuntu angaxhumani kahle noNkulunkulu. Athi uIsaiah 55 verse number 6 akhulume ngokuthi mfuneni uJob esenokuthola. Nimbize seseduze umuba ashiya indlela yakhe. Asingayi enkonzweni ngoba siyocasha. Kodwa asehlukane nobubi okwenziwa abantu abangaphandle kwendlu yenkonzo. Kebonakala ukuthi uyakhola. Kuzwakale ngisho olimini ukuthi uyakhola lo muntu. Kubonakale nangokugqoka ukuthi umzalwane lona ogqoka kanje. Ngoba namhlanje akusehlukaniseki namuhla abantu abakholwayo nabantu abangakholwa sekuyayifanela nje. Uzwa ngisho olimini inhlambi siyaphuma nakumzalwane kulesi sikhathi sanamhlanje. uNkulunkulu akasize sibuke indlela esihamba ngayo. Angazi mhlambe uze lapha emncwabeni kaBaba uSikhosana kanti uNkulunkulu uzokhuluma nawe ukuthi uhambe uyoyibuka indlela ukuthi uhamba ngayiphi indlela. Ngoba kuhle ukuhamba ukhonza uNkulunkulu ungenasi isici. Uma ufunda uJohane wokuqala chapter number 1 verse number 5 uthi nanti izwe salizwayo sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ngokukhanya ubumnyama bukho nakancane kuye. Ngamanye amazwi masikholwa sisindisiwe simele ukuhamba ngobungcwele ubumnyama bungabibikho kithi ngoba sihambe ekukhanyeni. Injani indlela ohamba ngayo? Iqiniso ukuthi uyakholwa, iqiniso ukuthi uyazana noNkulunkulu. Kodwa ngizobuza indlela ohamba ngayo ukuthi mfanele nomntwana kaNkulunkulu na.
kuyoba khona indlela, kuyoba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele. Ongcolileyo akayikuhamba ngayo. Uhamba kanjani kule ndlela ohamba ngayo? Abanye bahamba ngokulingisa, bebona abanye ukuthi bakholwa kanjani, naye afuna ukwenza njengalabo bantu. uNkulunkulu uyathanda ukukophisha impilo yomuntu na. Ngelinye ilanga endleleni ehlayo kufika indoda ihamba, uJesu hamba nabafundi bakhe, ifika izothi umbuso ongcwele omuhle nothandekayo yini engayenza ukuze ngikwazi ukungena embusweni kaNkulunkulu. Le ndaba sayithola kuLuka 19. Uthi-ke uJesu ufunda kanjani emthethweni? Uthi hayi ngifundile, uthi kuthiwa woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangayo yonke ingqondo yakho. Hayi ngikwenzile konke lokho kwasebusheni. Uthi iBhayibheli wambuka uJesu wamthanda. Wasethi usalelwe into eyodwa, ukuba uthathe imfuyo lo nayo idayise inzuzo yayo wabela abampofu uze ungilandele khona yokuba negugu kimi nasezulwini. Yamuza umuntu onenhlanhla uzobuza indlela yombuso wasezulwini, uyibuza kumuntu oright ngesikhathi esiright, ekuthenini usengayishintshi impilo yakhe enze lento atshelwa yona ukuthi akayenze. Kodwa iBhayibheli lithi yanyukubala indoda yabuyela emuva ingasavalelisanga ngoba yayinemali eningi. Bathi uJesu kulukhulu ukuba onothileyo angena embusweni wezulu, kulula ukuba ikamela lingene ethunjeni yesungula, ngoba ayifunanga ukuhlukana nendlela ehamba ngayo. Yabona ukuthi le ndlela iyona ingcono, iyona emele ihambe ngayo, kufanele siyibusele ngayo. Injani indlela esihamba ngayo uJesu ebuya nayo? Ake silungise indlela yethu bazalwane. uNkulunkulu usilindele. Jesu uzobuya uzosilanda. Uma engasilandanga sizolala nathi njengobaba umlangeni njengobelela. Kufike usuku la kuzokhala khona icilongo. Lithi iBhayibheli yonke imisebenzi iyoyiswa kwahluleleni. Amen. Psalm 20 verse number 11. Lithi ngabona isihlalo sobukhosi wayengekho engafunyaniswa bangahlala kusona. Wehla uJesu ingonyama yafika yahlala kusona. Zavula incwadi. Ileyo ncwadi yavula, owafunyaniseke engabhaliwe waphosa ichibini elivutha umlilo. Injani indlela ohamba ngayo? Iqiniso yadumisa impela. Kodwa isono sakho sihlanziwe yini? Suyilungisile indaba noNkulunkulu? Sisakhula besihlabelela sithi lungisa indaba yakho noJesu. Sithi khona manje, khona manje. Eyami nawe silungisiwe yini? Libike ivangeli esilishumayelayo, ngoba ivangeli lokuthi uma umuntu eyinikele enkosini kufanele abe nesikhathi la azolungisa indaba yakhe noNkulunkulu. Bantu bahlezi ezonweni, bantu bamthanda uJesu. Kodwa ukumthanda kwabo akumenelisi ngenxa indlela abahamba kuyona. Akusiyona indlela ngabe bahamba kuyo, kodwa abantu bayathanda ukuhamba njengezo. Izinto zangaphandle siyayithanda zasezweni. Sifisa sengazathi zingangena ebandleni, kwenziwe zona ebandleni ukuze simkhonze kahle uNkulunkulu. Hlabeleli uthi silifuze lelo bandla laqala labusisa kushiya ibandla laleli endulo esilithola kuzenzo zesibili. Kuthi lahlangana limoya munye, limkhonza uNkulunkulu limdumisa. uNkulunkulu wenza imangaliso nemisebenzi yakhe. Asifisi yini thina ukufuza lelo bandla, sihambe ngobungcwele endleleni esihamba ngayo. Akubuka indlela ohamba ngayo ukuthi mangathi uNkulunkulu uyakuthatha namhlanje. Yebo bayazi okhonza nabo ukuthi uyakholwa, kodwa wena ngaphakathi kwakho uyeneliseka yini?
awunalo yini uvathu uma ngakhala icilongo namhlanje awuyukumbona uNkulunkulu. Indlela ohamba ngayo indlela yobungcwele. Bakhona nabahamba kule ndlela ohamba ngayo. Wena kuyakuthokozisa yini ukuhamba kule ndlela ohamba ngayo na? Bakhona ongababiza uthi abahambe ngayo le ndlela ngenxa yokuthi kunezinto oyitholayo zasezulwini. Ngoba phela abazalwane kuyiqiniso ukuthi siphila la emhlabeni sinjengamanxusa. Yabona inxusa lala eSouth Africa uma liya mhlasimbe kuyiSwitzerland liyomela iSouth Africa khona. Kudinga ukuthi indaba yalo ilungiswe la mali nezikweleti ebank uhulumeni wala alikhokhele zonke lezo zikweleti lihambe linegama elipheleleyo. Ukuze uma lifika ngale yana lifike liwumuntu ohambe kahle osuke ngemuva engashiyanga sikweleti. Lapha nake lizofika lihlale khona linikezwa indlu ebese kuba neflag emnyango elikhomba ukuthi umuntu ohlezi lana umuntu wase South Africa uzophila nabo laba bantu base Switzerland. Kodwa inkinga akeze ukwenza njengabo ngoba akusiyena wakhona yena uzomela izwe lakubo. Senze njani thina ekholweni? Salingisa izwe siphila kulona lasemhlabeni sayeka inkambo kufanele ngabe sihamba ngayo sidumisa muphi uNkulunkulu. Hayi bazalwane. Khona indlela yokuthi indlela yobungcwele. Ongcolileyo akayihamba ngayo. Kodwa kuphela abalungisiweyo. Awufuni ukulungiswa nawe. Uthi Nkosi ngilungise isikhathi sekhona ukuze nami ngihambe kule ndlela. Khona kuyothi uma kufika usuku lami lokulala ngilale ngokuphumula njengokusho kwezenzo zithi uDavide eselifezile icebo walala ubuthongo waphumula wayiswa kuyise. Uyalifeza icebo usahamba. Uhamba kanjani endleleni? Kumele sibuze lo mbuzo bazalwane. Akuyihlole ukuthi indlela ohamba ngayo indlela yobungcwele na. Bengajabula abantu abakubonayo. Masibambana ngave khona, babana ngave khona. Babusibambana ngave shumayela, yabona mase shumayela ungathi ngathula ngilalele yena engaphazanyiswa umuntu. Yebo, seshumayelile wamlalela. Wenzani emva kwalokho? Uyayizwa into oyishoyo noma ubhizi umshayela izandla wena indlela yakho awuyilungisi. Kaba khona umendo nendlela yakuthiwa indlela yobungcwele. Ongcolileyo akayikuhamba ngayo kepha iyakuba ngeyabantu bakhe abahamba ngayo noma beziwula abayikuduka. Kuyenzeka evangeli uthatheke njengesiwula. Kakhulukazi kulaba abancane babuzwa ontanga yabo. Uthi njengoba umncane angaka uyofanele uhambe landelana nogogo. Uhambe landelana nabefundisi obaba abadala. Ngapha kube kumnandi ezweni. Kodwa uma usufa awuzukufa nabo. Ngisho ningafa ndawonye uma seniya kumahluleli yilowo nalowo uyoyimela ngokwakhe. Haleluya. Yilowo nalowo kuyofunwa yakhe imisebenzi. Uthi ke uSolomoni encwadini yeZakha chapter number 12 mawufunda uverse 14 uthi ke yonke imisebenzi izoyisa kwahlulelweni. Ngabe muhle uzohlulelwa ngalobo kuhle. Ngabe mubi uzohlulelwa ngalokho kubi okwenzile. Injani indlela ohamba ngayo? Ngizothi ake silungise isikhathi sekhona. Ngoba kuze isikhathi la singezoba naso isikhathi sokuyilungiselela indlela yethu. Yabona ubaba njengoba elele la. Uma mhlasimbe kunomyalezo befisa ukutshela amadodana akhe noma umama uMasikhosana. Uma elale ngakushongo la lokho ngeke saphinda kusho. Uma mhlasimbe ubecelile ake ngigalekisa ukuthi khona omunye besebenza kude wathi ngibizelana usibanibani khona into engifuna ukuyikhuluma naye. Uma ifike late bathiwa sekulate baba seshonile angeke asenza lutho. Nathi sinikezwe isikhathi lesi sisiphilayo ukuthi ake sihambeni ngobungcwele siphile eqinisweni.
lokho kufanele sikwenze ngesikhathi esisinikezweyo. Ngoba uthi umshumayeli lokho isandla sakhe sikwazi ukwenza asikwenze masinyane ngoba endaweni yabafileyo akukho ukusebenza. Injani indlela ohamba ngayo? Awuyibuke. Bayangazi omakhelwane ngiyakholwa. Nasekhaya bayazi ukuthi ngiyakholwa. uNkulunkulu uyazi yini noma uthi uphekezela abakholwayo na? Ngoba kungenzeka ukuthi ukholwa kangaka nje balikho igama lakhe encwadini yokuphila. Into edala ukuthi igama lakho lingabibikho yizono ezisithe igama lakho uNkulunkulu engaliboni. Wena okwakho ukuvuma isono sakho senzileyo uthi inkosi ngithethelele. Uma sizivuma izono zethu usho njalo uJohane, uma sizivuma izono zethu uNkulunkulu wethu uthembekile futhi ulungile ukuba sihlanze asithethelele. Uma sifika kuye kube sengathi asonana. Khona ngiyezwe uNkulunkulu uma siza ngoJesu njengoba ethi uJesu mina ngiyisayo akakho ozoya kuBaba ngaphandle kwami. Noma ngabe uwone kangakanani uma uJesu ekukhulumela uNkulunkulu yezwa. Yakhumbula amadodana amabili lenye yathatha ubuzibulo ngenxa yokudla. Mufunda kuGenesis. Amadodana kaJakobe yathatha ubuzibulo bukamfowabo uEsawu. Wafika wathi mfowethu ngilambile ngicela ukuthi ungiphe ukudla. Wathi lo unganikela ngobuzibulo bakho kimi ngakunikeza ukudla. Wathatha ubuzibulo wamnikeza, wathatha ukudla wadla. Kanti kuyasayinwa empilweni zabo. Mase kuhamba isikhathi sekufanele ukuthi uyise ababusise. Sebiza lo nomdala uthi hamba uyongenzela isilovela. Yozingela ngenzela isilovela bese ngiyakubusisa kanti uniyezwa. Wagijimisa lo nomncane kwaba uyena ontshontsha isibusiso. Wasithatha isibusiso somfowabo esaye endleleni eyozingela. Ubuya lo usebusisiwe akusekho lutho. Yini eyenzeka kuyise? Uyise walizwa izwi ukuthi akusilona lika-Esawu leli, kodwa izwi likaJakobe, kodwa iphunga elika-Esawu. Uma ngithi ngithinta umzimba unoboya njengo-Esawu, ileyo nto uNkulunkulu ayizwayo ukuthi sithi sonile. Izwi angeke alizwe uNkulunkulu, singene ngoJesu, sincike ngoJesu. Athi uma uJesu esikhulumela alizwe iphunga likaJesu kodwa izwi kube ngesilona. Lungisa indlela yakho, Jesu yabuya. Ungamncishi ndawo uJesu wazithwalizo angesemi. Sengiqedile kushumayela. Angazi uma mhlambe khona uthi nami mfundisi ngiyafisa ukuhamba ngale ndlela yobungcwele. Ithuba leli engilivezayo. Ngoba mhlasimbe uyacina ukuzwa kukhona umuntu okhulumayo phambi endlebeni zakho. Mhlambe ukuphinde ulithole leli thuba.
kukuwe ukuthi wenze njani. Manghlasimbe ikhona osho njalo engasukuma sikhuleke athi mfundisi ngifisa ukuhamba endleleni yobungcwele. Ngihambile ngitsho ethi ngihamba kahle endleleni kanti angimkhonzi uNkulunkulu ngendlela. Uvulele abafundileyo bathi silence means consent. Kusho ukuthi sonke sikulungele ukuthi mangakhala icilongo singaye ezulwini. Haleluya. Siyabonga bazalwane, uNkulunkulu anibusise negcina ubungcwele ey'nhliziyweni zenu. Angithathelele ithuba-ke nginikeze umphathi wohlelo. Uvulele sekhulumile umfundisi egameni lenkosi yethu Jesu. Sizoqhubekela phambili uhlelo lwethu elingaphelile bazalwane. Haleluya. Ngizocela uzokhulumela ibandla likaMasikhosana egameni lenkosi yethu Jesu. Baba Sithole. Siyabingelela kubazalwane bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngicela ukubingelela abefundisi, ngibingelele nomphakathi wonke okhona, bese ngibingelela umndeni wakwamlangeni, kanjalo kuma ukhona nezihlobo zonke ngiyasibingelela. Asibingeleli-ke nje emoyeni kodwa sibingelela ngegama elinamandla, igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ukhona kumsebenzi enginikezwe wona wokuzokhulumela ibandla, kodwa khona into engiyithandayo la, selokhu beqalile abebelokhu bekhuluma alikaze livele igama lebandla. Ngisho umfundisi akaze azisho ukuthi ungwaliphi ibandla. Kusho ukuthi bekulindwe mina-ke yimi ophethe izikhiye zebandla. Amen. Amen. Akaze kuvele nokuthi umama uMasikhosana, umama uMlangeni ukhonzaphi, ulinde umuntu oyedwa nje. Amen. Yimi lekhwaya iye yacula la, akaze kusho ukuthi ikhwaya esebandleni elithile. Usuyayibona le nto ukuthi ibhekile. Amen. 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 Ishiye yodwa le nto ukuthi ibandla yinto yala emhlabeni. Ingakho uma uzwa nemeseji kaBaba uNkulunkulu ungagxilwa kakhulu egameni lebandla, kodwa kukhulunywa ngoJesu ophilayo. Amen. Amen. Mina-ke sekuthiwe ngoba uSithole, mhlawumbe omunye ubezothi ulindele ukuthi kusukuma isikhusuma thizeni. uNkulunkulu uyazenza izimanga. Ngicela ukuqala lapho nje ngoba onendodana nobufakazi. Ngiqale lapho ukuthi uNkulunkulu ushintsha umfanyana nje walelo sakamthethwa
amenze ubaba usithole. Kuwumsebenzi kababa uNkulunkulu. Asikwazi phela ungafakazi ngoba nakho sithi sisendaweni noma ngithi asithi sisemanzini, sihlanganyela umndeni nobuhlungu. Kukho konke izwi likababa uNkulunkulu lithi akushunyelwa isikhathi, uyakushunyayela izwi likababa uNkulunkulu kuyisikhathi noma kungesisi isikhathi. Ngakho-ke ngimi la angizele ukuba ngizocindezela umndeni, ngizokhulumela ibandla, kodwa ngizokhuluma ngezwi likababa uNkulunkulu. Amen. Ngenhlanhla yami enkulu selikhulunyiwe izwi, kodwa kukhona izwi benginalo la engifisa ukuthi ngilidlulisele emndenini, noma-ke ngilidlulisele emndenini on behalf of ibandla. Igama lebandla-ke isentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Amen. Sesijwayelekile ukuthi kugcwale amabandla aney'ngisa, alikho icala kulokho, kodwa leli esisuka kulo thina isentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Awuyizwakala indaba. Umsindo awuvamisile ukuthi ube mkhulu khona, no-amen asivamisile ukuthi siwudimande kakhulu uma sikhuluma. Ngakho-ke noma ungawusho kancane awusho lutho. Amen. Sengenzela ukuthi ukhululeke, ungalokhu uma ungizwa ngilokhu ngithi amen busuthi ey'wazwa udimando. Amen. Cha, ngiwusho nje ngoba siyaqhubeka siyakhuluma. Amen. Umama uMasikhosana-ke umama umlangeli, sikhonza naye, sibambe naye, uyakholwa. Kodwa-ke khona into engijabulisayo uma kusakhulunywa, ngizwe iy'nsizwa ngoba bengingeze ngazibona enkonzweni, kodwa uma ngilalela olimini ikhona indaba kaNkulunkulu. Siyabonga-ke mama, ngizobonga kuwe, ngibe ngazi ukuthi ngibonga loyo okugibeleyo nawe. Amen. Ubaba uNkulunkulu. So-ke siyabonga kakhulu, kodwa kunezwi elisencwadini yabaseKolose abesibili uchapter 7. Ningavuli bazalwane, yimi ofundayo, ngiyakwazi nokufunda. Ngicela ukunivulela-ke, lithi ngizoqala ku-6 ukuze uyizwe lento. Lithi-ke ngakho-ke njengalokho nimamukele uKristu Jesu, hambani nikuye. Ngizosho njalo-ke kulo mndeni ngoba uyamazi ubaba uNkulunkulu ukuthi awuhambe ukuye. Bese liyaqhubeka-ke lithi nigxilile. Sekukhulunywe ngendlela la, ngazothi kuzothanda ukuqondana. Kwakhulunywa ngendlela ukuthi khona indlela okuhanjwa ngayo, kodwa ngizonimema, ngizonikhumbuzisa nje ukuthi kubalulekile ukuthi nihambe kuKristu Jesu nikuye. Later on ngizocela ukuthi nisijoyine nize nizokhonza. Angisho ukuthi nisijoyine ebandleni entabeni, kungakuhle nalokho, kodwa okuhle kakhulu ukuthi nijoyine le ndlela okuthiwa kuhanjwa ngayo ngoba ingeyobungcwele. Amen. Ngiyafisa ukuthi ngidlulele ekuthenini ukhona umphathi sinaye ubaba uNsibande nomama uNsibande, kodwa bekho phakathi kwethu obesikhonza ngezwi, bekuwubaba umfundisi uMthembu. Asikho baningi bazalwane nabantu bonke ekuthenini silokhu esiqhakambisa uqobo lwethu, ngoba isikhathi esiphila kuso sisho ukuthi inkosi uJesu singabuya noma inini. So-ke okukhulu kakhulu okukhulunywayo, kukhulunywa izindaba zombuso kaNkulunkulu. Amen. Sengidlulile-ke emndenini esengikucelile ukuthi awuhambe ugxilile, uhambe ukuye. Akuhanjwa nje ungekho kuJesu, kodwa nihamba nikuye. Ngenhlanhla enkulu umama Masikhosana sikanye naye. So-ke ungabusayishiya le ndawo umama Masikhosana nomndeni. Umpostoli Paul uma ekhuluma uthi yintoni engasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Ngicela ukuthi uyipersonalize mama, uthi noma ngabe kufika ukuhlukaniswa nomyeni wami, angeke ngase ngayishiya indawo yami. Amen. Bese kuthi-ke nginomphako webandla lonke, ngoba isikhathi zibiza ukuthi silitshele ibandla, sikwazi ukungasho kuhlangenwe kanje kungakhulunywa ukuthi uma ungayilungiseli indaba yakho uzosha. Kukhona la ongeke usalithola khona ithuba lokuthi uyilungise. Lapha encwadini kaTimothy, u-1 Timothy chapter 2,
uverse 4 uthi uyathanda ukuthi kuba abantu bonke basindiswe bese befinyelela ekulazini iqiniso. Selikhulunyiwe iqiniso la, kodwa kusemthandazweni wami nasenhliziyweni yami njengomuntu oyisikhonzi sikaNkulunkulu ukuthi abazalwane bonke bafinyelele ekulazini iqiniso. Alikho icala ukuthi bungakamvumi inkosi uJesu, kodwa uma ungakamvumi lungisa indaba yakho ngoba insuku seyiphelile. Lokhu esikubona la njengoba sihlangene ngokufa kuwuphawu lokuthi inkosi uJesu isiseduze. Noma number 2 kuwuphawu lokuthi nawe usendleleni. Asilungiseni-ke indlela yethu. Bengizokhulumela ibandla intabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Sonke simele ukuba silungise indaba yethu. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sesizoya ku-item number 10 ukubonga nememezelo. Sicela sesisimangele. Kunama-item azosala emva kwalokho azoba u-3 egameni lenkosi yethu uJesu. Sicela sesisimangele lapho phezu